siyinika intsha yaleli bandla inhlalisuthi ngesihlabelelo sama224. Sizocela unkosana uSithembiso wasekujabuliseni asola lesihlabelelo. Inkosi imbusise. Usipha amabangcwele.
kuleli thuba sizonikeza intsha lelibandla inhlalisuthi uyifakaze ngemisebenzi emihle nemikhulu eyenziwa amakhosi aleli bandla. Nkosi nibusise. Ibese lodwa lanele lisinendidelane. Nkosi nibusise. Ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni bokuphakama. Shwele kwasamakhosi. Shwele nyazulezulu. Siyabonga lo musa. Siyabonga lolu thando. Siyabonga lo moya wamandla kwasamakhosi owuthela kithi. Siyawezwa amandla akhona kwasamakhosi umoya wakho. Kwasamakhosi uyizinto zonke kithi. Asibawenzi ukuchaza ukuthi ungubani umngakho wedwa. Kuyakuthi sekumnyama endleleni yakho Nkosi esithume yona. Uqhamuke suyinyanga Nkosi vele ekhanye siyibone indlela. Yakuthi Nkosi sekumnyama singazi ukuthi kuzosaneni. Sabona shintsha amafu Nkosi uqhamuke suyilanga kukhanye. Kuyakuthi Nkosi noma sezisinethe imvula nyazulezulu singasazi uma sizonqamuka uqhamuke usuthi lo nkosazana siyazi ukunqamuka kwemvula lokho. Kuyakuthi Nkosi noma sedilika amatshe qhamuke usihlangu sethu Nkosi abasithinta. Kuyakuthi Nkosi omubi sesijaha sesizithi izigi zakhe uqhamuka usukhozo namaphiko Nkosi singene phansi kwakho Nkosi undize nathi. Kwasamakhosi sinhlabatha leli bandla. Unyusuba bamkhulu ekhala ingane zakhe zibhubha. Lathi izwi Shembe ebheke empumalanga wabheka. Kwathi ubonani Shembe athi ngibona ihlabathi zolwandle. Lathi izwi akuzona ihlabathi zingane zakho lezi zingangalezi ihlabathi ukhalelana. Kwasamakhosi lathi izwi phinda ubheke Shembe empumalanga wabheka uShembe wabona umlilo uvutha amalanga bevutha. Wathi uShembe ubonani? Wathi ngibona umlilo uyavutha. Lathi izwi wona umlilo lowo oshisa ngawo amadimoni wona oshisa ngawo kufa baphila abantu. Ithi indoda yakwaMabaso ebizwa ngoTabataba umnene kaMfundisi uMabaso ade khona la izolo ngasekho emhlabeni. Uthi kwakwathi ngomunye unyaka wathiwa ulapha Masikothe uyothandazela iguli phezulu kwentaba yomhlangano inhlangakazi. Uthi engaguli indawo kodwa wathi umoya kahambe naye ayothandazelwa. Uthi basebeguqile aqhamuka ingungu mahlombe igoqile ingubo yomtshente yokuthandazela lapha engalweni iliphethe ubhoko lwayo. Uthi yaqale yahamba intaba amakhona omane. Uthi ayifika uhloma ubhoko ekhonini izamazama intaba iye kwelinye ikhona izamazama intaba. Uthi yathi wasweqedile wonke amakhona yasiziqonde igulini. Uthi yathi masihuba ithi umoya mawukho uze Nkosi umoya wakho laqhuma idimoni lomuntu wesifazane wahayiza. Ithi Nkosi thula dimoni hamba yamaro khona lapho-ke lapho kudliwa khona ingulube. Uthi hamba uthi wahayiza umuntu wesifazane wathi asuke abaleka yamkhomba ngomuno waphansi. Uthi lapho ngendodeni lakhala idimoni lathi Shembe sizoshonaphi ngathi ngoba nasemkhathini ukhona yasishisa nasemhlabeni. Wathi thula ngisungichaza ukuthi ungubani mina. Ithi le ndoda kaMabaso walisesondela kuyo wawuza umlilo. Wawuza umlilo wenkosi isondela. Uthi ubhuka afika libeka la embonjeni phakathi nawo ngezansi kwamehlo. Uthi kwaphophoza igazi elimnyama wabomva uthephu wamnyama igazi. Yathi inkosi ilanga leli gazi lo lokwenza uphathwe ikhanda kangaka ngeke saphinde likuphathe ikhanda. Uthi lathi izwi Shembe ebheke empumalanga ubonani? Uthi ngibona ubisi. Ithi lithi izwi Shembe akulona ubisi loleyana amaNazaretha abegqongu bemhlophe njengobisi njengoba ulibona nje ligcwele la ethempelini ubisi olashiwe izwi lenkosi.
lithi izwi lenkosi mhla ushembe emukela lo moya phezulu entaba yomhlangano kuthiwa kwehlifu manazaretha elimhlophe lafike lamboza wangabona umuntu wafika lapho lamukelisa isidlo uJehova sasezulwini ithi masiyethi lamhlathi kamayekisa ithi ngikhuphukela ngumfoka inhliziyo ngehla sengubaba wezizwe zonke. Amen. Njengobona nje eduze kwami ukuthi kunjani zonke izizwe zikhona la. Uthi ngathi mangiqeda ukuthi sibawa sasezulwini ngase ngikwazi ukubona umuntu ngimbona njengamazi ngwabona ebhodleleni ngimbona ngaphakathi. Landela uNkulunkulu njalo manazaretha ngenye imini Nkosi amakhosi kufika indoda yangapha ehluhluwe umathabela inesitolo ngapha sebeyigqekezele ikhathi yazabiza abasi nokuqinisa nokwazi ukubethela zangena igebengu zatapa esitolo sakhe unye usuku wafika sokuhlela inkosi uthiwe lo nkosazana esihlalweni ithi mayiqhamuka ithi hawu kanti ngisho umngane wami ngangidlala naye ibhola uthi ufuna intombela yakusimngane wakho lo uNkulunkulu namase ngifuna isitombelo akusimngane wakho lo uNkulunkulu ithi inkosi uthinga ithi woza mngane wami ithi mngane wami sebengiqedile sengize ngabethela ngase ngakhathala bagqeze isitolo sami bentshontshe ithi inkosi yomusa abatwana baNkulunkulu ufuna sibenzeni mngane wami ithi le ndoda asibabulala mngane wami uthi uthinga inkosi yomusa hayi sizobabopha sibagwebe Nangempela kathi ziyabuya igebengu zasha zabosha zagwetshwa uJesu udlula Nkosi ubheke enyakatho wasikoso lehluhluwe yafika le ndoda asazi yafika yathini kuwe kodwa yathi sibuya kuwe nyazi lezulu yafika yathi hayi nalowana uyiphethe lento kamngani wami ofaze la ukuthi ushemba kafi manazaretha ukhathala inyama umoya uphuma ungene enyameni entsha sifisa uNkulunkulu sinethemba ukubonga labazali umsebenzi wakho Nkosi ukhulile wenabachu futhi uyesekwa abazali balabantwana uyesekwa abagcotshwa ngezigaba zabo uyesekwa Nkosi amakhosi ngisho amakhosi nje bekhona lapho yasikhuthaza ukuthi singaphela amandla ngoba ukwakheka komuntu omusha ukwakheka kwezizwe abayibhekile. Ngolunye usuku Nkosi amakhosi abafundisi bakho la khona bese abaze bayikhohlwe ukuthi bangabefundisi behle balingane nathi babhuquze nathi ngoba yazi ukuthi mawanakile amakonyana isibasikho kusasa mawanakile amazinyana isibasikho kusasa seyimbuzi labafundisi khona bazingane ithina suke sathi umfundisi kodwa inhliziyo zabo ezomntwana liyakhuluma ngayo uJesu Kristu seNazaretha ithi indoda ngenze njani ukuze ngene ezulwini uJesu wakhomba ingane encane wathi ufuneka abantu abanje ezulwini ngolunye usuku emzini nasephakameni umvangela umdluli usemfundisa umdluli kwathi usihambile emhlabeni esemboziwe edokodweni kwabikwe enkosini ilanga yathatha ubhoko lwayo yathi sendleleni ibheke edokodweni yabona inganyana omfana endleleni yasiyithatha igoni ihamba nayo yafika ngene edokodweni yamaphezulu kwekhanda likamdluli nobhoko Solomon igama lakhe yafika yashaya ngobhoko phezulu kwekhanda lakhe enyazi lwezulu yashambiza kathathu Solomon wathi methuke vuka ebona inkosi ekhanda lakhe uthi umvangela umdluli awunaye lengane enjikisile angibuyisa uthi ngumahlombe mvangela umdluli ubungeke Solomon ungavuki yikho ngithathele ngane ngoba inhliziyo yakho wena njengale ngane. Sifuna abantu abanjalo nyazi lwezulu ukwakhuluma Nkosi amakhosi phezulu kwentaba yaseKhenani ukwakhuluma indaba enkulu nyazi lwezulu wathi uke wayibhenka uNkulunkulu uyolungisa indaba yomntwana wakho into efuneka esikoleni wakhuluma nyakwazi ukukhuluma kodwa la ngithintela Nkosi amakhosi uNkulunkulu ulungisa indaba zabantwana lapho phezulu isikhathi singekho. Madoda namuzi ushembe yolungisa indaba yakhe esikole kunobaba labangasisho umbalo weuniform ngeschool futhi isimalini kodwa ushembe uNkulunkulu yolungisa into yomntwana wakhe kuzafunde ngoba ukufunda kuzosiza sizokwazi ukuphila ushembe ufuna izingane zakhe zibe namagama okuphila khona amagama esiwaqanjwa abazali esingeke basiqambe wona kodwa mase esikoleni sizoba namagama okuphila akekho umzali waqamba ingane wathi auditor wathi accountant wathi engineer wathi social worker wonke lamagama yakho umzali waqamba igama wathi wena udriver wena wonke lamagama esiphila ngawo sifisa wonke umuntu omusha kuleli bandla athole igama ezoyiphilisa ngalo. Amen.
Iqala kunensizwe lena 26 years ine-honors kwi-psychology ibuyele ka-grade 12. Iqashe umnyango wezimfundo wena una 21 kodwa uhlela unawo grade 12 uthe usafuni. 26 iqashiwe permanent. Insizwe encane lesi ine-honors psychology iqashe umnyango wezimfundo ibuyele ka-grade 12 iyofeza iphupho layo lokufuna uba udokotela. Bonke abantu ababuyele esikoleni. Bese inahlukanisa nyazo lwezulu ungithixo wethu. Bese inahlukanisa mfisa kucace sokuningi okukhulunywayo la. Kuthiwa indawo Inkonzo yeNABACH isivaliwe. Akakasho uNkulunkulu sikuzwile okuvaliwe. Ningasethi masiphuma la Nkosami nifike nididise izingane. Nifike nididise izingane. Inkonzo zeNABACH ibusisiwe iNABACH isemthethweni ineinhlelo inabaphathi futhi bonke abantu abaphakama kuNABACH asimfuni umuntu ongaphethwe ndawo kuNABACH. Sifuna umuntu onomshumane nomkhokheli. Umuntu osasaziyo ukuthi sizoshona apho laziyo ihlazo ongazi ukwenza noma yini bese niphathathe nihlonipha abazali nihlonipha abagojwa kosamakhosi uMthixo uNkulunkulu. Sasiyobonga bani nyazo lezulu ulithemba lethu alikho elinye ngaphandle kwakho. Inkosi ibusisize la. Epha wena Nkosi Jehova Bekuhle kuphakama kwami kwabayingcwele bonyasi. Nkosi yezulu nomhlaba. Umfana wakagcwensa omshumayeli enhlanzini. Amen. Nkosi kwakunendoda esake sayibona umbethe umzimba wesithathu. Okwakuthiwa umbuyazi umaganda kaNdaba. Elinye ilanga Nkosi sake sambona ethi bathi bamganda baphinde bamganda. Wake wahola nomhlangano wakho oyingcwele asuke nawo lapha Ebuhleni aye nawo entabeni endala. Asuke nayo entabeni endala eze nawo lapha Ebuhleni. Wethi medlula lapha ngasetsheni likababa mkhulu. Lapho thina saqala khona ukwazi usewungalozinto ukuthi Nkosi inyazo lwezulu wena uNkulunkulu waseAfrika. Wethi mezodlula lapha bese yabongela athi itholela kithi labizwa lasabela ngoba lizizwe lombizayo. Ngelilanga lensizwa batho baba yake yabuzwa inkosi yesibili ulanga Thomas Kodle ngoba njalo yathi mayinkosi sinikelisa kuhlatshelela bese sukuma umaganda umbuyazi athi bathi bamganda aphinda bamganda yathi inkosi wembuyazi yini le olokuthi bathi bamganda baphinde bamganda. Uthi umbuyazi hawu Nkosi ngisho inkosi yamaNazaretha iyona ubamganda ngoba igandela izizwe phezu kwezizwe. Lamhlanje Nkosi ngicela nami ukuba umaganda. Ngithi nyazo lwezulu umaganda ogandela izizwe phezu kwezizwe. Ngoba usubuya
ngase-Afrika ubuya koMozambique ubuya nakoSwazini. Kodwa waqala ukusho kuvulwa lelatshe khona izikhulumo ezazikhona. Kuvulwa lelatshe sasikhona noma sasibancane sasesizwa. Kwakhona no Prince Magugu yakhuluma ngayo inyanga ezulu athi kunabahlobo bami baseSwazini Prince Magugu la ubuya khona Nkosi. Angazi kwaphambana apha ezikhulumeni kubanga ukuthi lo umprofeti wase-Afrika noma umprofeti nje wezwe lakithi lapha yayisisukuma inyanga yezulu yasukuma ngengoma ka-89 yathi thina sikafika iloloswe usagila somsibithi esashaya ikhova embili lokwenama yayisithi lo ikhomba itshe likababa mkhulu kwakuvula itshe yayifake i-academic gown emnyama nesigqoko esimnyama eyayifakwe ubaba umkwena embeka ngalolo suku. Ithi mayisukuma inyanga yezulu ithi lo akuye nje umprofeti wakaZulu kuphela umprofeti lo wase-Afrika. Njengoba etheme efika eMozambique unyazi lathi mina nguNkulunkulu wase-Afrika. Ngoba kwakusho ungalozinde ngoba kusewuyena ungalozinde ayibonge inkosi. Ngiyafisa bantu abasha yonke into esiyenzayo ixhume lapha esihlalweni. Ngoba ithi inkosi noma uyahlabelela uyihlabeleleli wena. Noma ngabe uyagida uyigideli wena. Kwaye kwathi ngobunye imina inkosi yesibili iyobhabhadisa ngapha kwamaphumulo kwakuzoba nemgidi. Babe sebeyavunula abantu kwahamba isikhathi benzela ukuthi uma uNkulunkulu eqeda ukubhabhadisa bese beya emgidini. Isigubhu sakhala phezu kweziziba bahlala yasondela inhlalisuthi sivunule ngamabhisha yamahle. Wathi uma uNkulunkulu ebhabhadisa kwase kuba nomama oweze enkosini ilanga izobhabhadisa wamcwilisa lo mama. Wathi mevuka lo mama wavuka amadimoni wafuna ukuzobamba umqala wenkosi. Yayisimphusha inkosi ulanga phuma Scott yamphushela lapha. Ithe mayimphusha wasukuma futhi lo mama. Weza uvuka amadimoni ngoba kushemba amadimoni onke ayaphela. Kushemba amadimoni onke ayavuka hlanze. Wambona umama usabuya nalo leli dimoni yaphinda inkosi yamphusha. Kwathi uma esesukuma kwesithathu lo mama efuna ukuze enkosini kwase kusukuma insizwe yayivunule kahle yathi qwambu yezibeni yafika mbamba lo mama yamkhiphela ngaphandle. Yathula nje inkosi yangasho lutho yabhabhadisa. Yathi mayiqeda yayisithi yonke into mawuyenza ungayenzela ushembe iyize. Ngoba mangase kusuka umuntu nje athi usondela kulesa sihlalo singenzi lutho ngoba ukuhlala kwethu la kuyize. Yathi bonke laba bavunulile abakhumule. Umgido abantu bonke uzoba kulensizwa ngoba yona ngoba ilapha izovunulela ushembe. Kungenzeka abantwana abasha inhlalisuthi yezulu uzoshumayela nje kodwa uzile kuzoshumayela unyazi. Kungenzeka usuze waphusha waze wathetha uNkulunkulu sonke saba necala kanti wena uzile kuzoshumayela unyazi. Yayisithi inkosi bonke laba abavunula abakhumula umgido abantu bonke ukuzoba kulensizwa ngoba yona ukuvunula kwakhe kusonyazini. Yonke into yayo ixhuma onyazini. Nkosi yamazulu lomhlaba nyazi lwezulu uNkulunkulu uthe uphumelelisiwe baba kwalo mntwana wezwe lakithi wakhala wathi nomngani wakhe ongalona iNazaretha osegoli ingane yakuba lo mngani wakhe ongelona iNazaretha isihlala emshinini kwikhoma inyanga ezintathu. Bayacelwa abazathu abazoyicisha imshini. Lengane ke ikibona izitethazi ezinhle zokuphakamisa unyazi kulomngani wayo iNazaretha. Ngoba saze ezakhe izitethazi ziphakamisa abantu. Yayisithi lo muntu ohlezwe umncomo uthi uNkulunkulu
engimsize yini umntwana wakithi ngoba ekhaya sekuthiwa bazogqabula imishini sekuhlale kakhulu besithi lo mntwana angazi kodwa ngizocela ukuthinta umshumayeli yabe singithinta Nkosi wawuqhamuke nelisiwe uzodlula kaBhekuzulu ngasho kulo mntwana ngathi angazi ukuthi ngiyolithola lithuba uNkulunkulu uzobe eqhamuke nelisiwe edlula Bhekuzulu ephuthuma kodwa kuyothanda yena uNkulunkulu ngoba konke kukuthanda kaNkulunkulu. Nebala Nkosi waqhamuka sekulate wangena kaBhekuzulu sekuntambama angivange ngibike kuwe kodwa ngabike esigqokweni sakho nyazi lezulu. Wathi mawufika uthi Xinti uzongena ubamba itraffic wajika nje kancane ngabona isigqoko ngase ngibika kusona lesigqoko kwathi intambama yabuza lengane yathi ubikile nikubaba kwafanele ngiphendule njengomgcojo wathi ngibikile ngoba ngibike esigqokweni ngathi ngibikile uNkulunkulu ngoba ngibike esigqokweni sakhe iyaziwa lengane nabezwe lakithi bayazi eyakasibiya lo mntwana ona esinayo enhlanzini nomfundisi wezwe lakithi uyamazi kwathi ngakusasa langena ucingo lwalwengane ngashawa uvalo ngathi nyazi lezulu ngangidayisa yini ngoba ngibikela abantu abangakholwa ngathi mangilibamba ucingo lalengane yayisithuzana emkhosi uyesabeka ngase ngihlangabeza nami kwathi gidi ngathi woza uthini mntanami wathi umntwana eParagwana usephapheme labazali bafikile ezweni lakithi ngisho umfundisi wezwe lakithi wababona ngase ngithi hofa ngigcine nizamile ukufika uNkulunkulu waphaphama ngibike esigqokweni ingakho ngithi bantu abasha asihlela sifunde ivangeli lekhaya singaba abagxekayo nezinto ngaye ngezomunye egxeka isikotshi kaphatheka kabi athi hawu ngoba into zale ekhaya ayigxekwa nje wagxeka isikotshi kabi ngakhumbula ubaba engixoxela ukuthi ulangaphuma isikotshi nongalozinde babevunula isikotshini uzathi ungalozinde wesibeka ikhongomana libhekise eceleni bese besina uNkulunkulu basezulwini ngathi hawu ngoba lo muntu mncane nakumina nje uyingane kakhulu angiphathi kobaba befundisi usigxeka kanjani wagxeka awuyigxeki la ekhaya into engakazi munye umshitshi wezinto nangi ayihlalweni ayibonga inkosi uNkulunkulu abusise senikuzwile Shumayeli ngiyalithanda ngiyayikhetha inkosi enkulu uyasebuhleni bamaNazaretha inkosi unyazi lezulu amen. Okuqile umshumeli uShabangu wasethempelini imoyeni ophongolo. Dwala labadala ngikuqele into enkulu baba ukuzibongela. Ngibongele nokhokho nomkhulu no baba bami nogogo bami owabathanda Nkosi. Ze nami ngiguqe namhlanje ngaphansi kwale hamende yomAfrika efanele nje emnyama. Kunye babe ngukhulekelayo ukungalahlwa. Wayikhumbula Nkosi ingxenye yeAfrika. Wenza imanga ezinkulu. Wakwafika komunye wesifazane engabone emehlweni. Wahlanganisa udaka amanzi engekho wakhafula amathe Nkosi yamakhosi. Wawafaka emehlweni akhe wavuleka wabona. Wakwashintsha ulwandle baba usengxenyeni yeAfrika lungamanzi walenza ukhonkolo.
kodwa wasuyichaza indaba yakhona sewuqala uhamba kukhonkelile kungamanzi. Ababekulandela bethi bayagxoba kuphenduka amanzi, kuyiqhwa baba. Bathi Nkosi kithi masigxoba kuphenduka amanzi. Wababuza Nkosi ukuthi ningilandela ngeqiniso na? Uma ningiphilela ngaphandle nangaphakathi azoqina manje njengoba eqinile kimi. Kini mina ngenza iqiniso, ingakho abangaboni ngibavula amehlo bebona. Abangakwazi ukukhuluma ngiyabavula mebe kwakwazi ukukhuluma. Uthande engininika lona. Sewuyivezile Nkosi ubukhulu bakho bunjalo. Ababekade bekulandela baba umkhulu phambi kwabo sihalalisa behalalisa. Kodwa ngenye imini bakumema baba kwakusihlo. Wathola incwadi yayi-invite baba kuthiwa woza uzokwenzela isapha. Wathi mawuthola lowo mlayezo wathi ngoba ngabantu abami ngizoya. Ngiyazi kodwa ukuthi bafuna ukwenzani. Wangena Nkosi waphaka uweta kwadliwa bejabula bemoyizele bethi inkosi yamakhosi. Kanti bayazi bahlelani. Nkosi yasezulwini wathi mawuqala ibamba ifoke nayi futhi uyadla wasuyichaza umoyizela. Wathi bantu abami ngize ngebovu. Ngiyazi ukuthi ninkhandela uzumo. Kukhona enifuna ukwenza kimi. Isigange esikhulu samemeza kuqala sathi baba kusimo wenze njalo wathi angisho ukuthi ubani. Kodwa ngifuna nazi ukuthi ngivele ezulwini. Njengoba ngize lapha ngiqonde kahle ukuthi ngizongenzani. Kodwa ngikhona. Saphela isidlo Nkosi yamakhosi. Kwathi makuphunywa sekufanele kuhanjwe izitha zingaphandle kwehotela obizwe kulo. Wathi mase kufanele uphume sewubona kahle becabanga ukuthi abaza becabanga ukuthi awubona ababekulandela bekuthatha njengomuntu ngilozi yomsa. Isihlakanipho esikhulu saphuma kuqala saye ey'theni zabuza izitha zathi sekukuphi. Bathi lunga sesiyaphuma manje sophuma naye. Sathi sitha manje ngoba ugqoke njengani sombona ngani. Sathi isigange esikhulu baba ngizomanga bese ngivele emahlombe akhe ngimoyizele ngimemeze kakhulu ngithi Rabi tobe kuye loyo. Sabuyela isigange sangena endlini. Sathi asambeni simoyizela sakudlalela ured carpet Nkosi yamakhosi sathi hamba lapho umkhulu yesabeka kanti siholele uphathi. Wathi mawuphuma ngaphandle Nkosi izitha zashayisana ngamakhanda zabuzana ukuthi ngibani kanti lokukhamukayo kodwa khona ezenza usuvela ukuthi umkhulu njalo zaqhubeka zenza ububi. Yambama kwathi kusa ngakusasa bephumelele ngesikhathi sekufezeka icebo labo wavuma Nkosi wathi namhlanje ngizokwamukela konke enifuna ukwenza kimi. Wathi mawusho njalo washa u6 ntambama Nkosi yamakhosi kwabamnyama ezweni. Usuvumile baba. Zenza izithe ezayikwenza zikuthanda. Wathi mazithi 9 ebusuku wahlukana umoya nenyama. Wathi mawuhlukana umoya nenyama waqhamuka okulethile obekade nguwe evele seyikuwe enguNkulunkulu ngumdalo wezulu nomhlaba. Wathi we Jerusalema anazi benginithanda kanjani. Baqalaza abantu ukuthi lezwi liqhamukaphi. Babuka abantu abangukuthi umuntu ophambi kwethu kwathi uMesiya. Wathi we Jerusalema anazi bengithanda kangakanani ukubuthela abantwana benu ngaphansi kwephiko lami. Kodwa ngivumi sengiyangishiya ngiphithekile. Kanti makwenzeke njalo lo moya wasezulwini uJehova amabandla uyeqa uza kule ngxenye yethu thina ama-Africans amnyama ama-Black Africans. Mayefika wabuthisa endlunkulu kaZulu. Esedubile ngale seshiyile wathi ngiyangishiya salamini njalo ngoba nivumanga ukuthi nginibuthele ngaphansi kwephiko lami. Mayefika endlunkulu kaZulu ufika kuyalilwa uhamba isilo samabandla inkosi usenza ngakhona. Kajama kamthaniya uNdlunkulu Magumede. Mayefika uNkulunkulu ufika kuyalilwa endlunkulu uyacinga usecinga isizwe ebese igema lesibili ukuthi ngisikhumbule mabe ngilahla labaya ngizoya kuphi kanti sekuthandwa thina. Wangena enduneni enkulu kaDingiswayo. Isilo samabandla uDingiswayo wangena enduneni yakhe enkulu eyayibizwa ngoNgomane. Wayinika isibindi wathi khombe lo khona bengifuna ulungisa khona kanti ukhomba ushaka ilembe leqamanya malembe. Wathi suka sathi isilo uDingiswayo lona seyinkosi yenu ukhona okuphikayo bathi asiphiki wathi khulekani bathi bayede. Ngesikhathi bethi bayede sesivumile wasesuka uNkulunkulu wangena esilweni. Wathi ngisizele lesibindi engisinikele yanduna bengifuna uzongilungisela
indlu kaZulu ungikhandele laba bantu uzongilungisela bethambe bhidliza amagabade khona into enhle ngifuna ukuyiletha angisayifuni ukuyiletha abantu benile ngifuna ukuyiletha sekuhlakuliwe awungihlakulele abantu Wikela phesheya laphana kwaceza ushaka wakhuluma nomzoka Khumalo wathi Mantungwa thuthani lapha lithe izwi anginikele ngikhelela sengiyasebenza wasuka umzuka Khumalo ubheke ezantsi esikhothe eintabeni zaseWembisi mawusendleleni lafika izwi lathi Mntungwa mawufika lapha ungayibizi ngoKhumalo wena ungishembe wena okubuza igama uthi ungishembe okubuza isibongo uthi ungishembe mayefika imamukela insizwa kaNkabinde ithi ungubani wena ithi ngishembe mina uthi uNkabinde ngezwe ngithuthumela uthuthumela ukuthi khona into esifikile ungishembe wathi ngizokhobosa la ngakhiseni kwakhoboswa kwaqedwa uthehlela ushembe wathi sengiyacela eNkabinde ngicela ukukhuphuka ngibheke ko-Free State lapho sengiyogcina khona engulethelwe la kanti sibheke intabazo omdala wethu liseli lembe litente yonke lonke ukhula kuZulu wathi esentabaza uNkulunkulu kwabuzwe emva banjani abantu wathiwa baba bathambile lenkosi ayidlali lena wonke umuntu ufuna inkosi manje wathi Jehova sekulungile dilika manje mntakamayekisa buyele eMpumalanga eze lapha niyazi-ke bangcwele ebheke lapha ku-Star Building eThekwini esekuthiwa sekulunge yonke into abantwana abahle basezulwini leyo nto abantu abasha ikhona njengoba sikhonza ushembe uNkulunkulu wethu siyindle emnyama sikhonza uNkulunkulu wethu sinabantu abamnyama asikwenzeni konke kwenzeke wathi angafika eselapha eMpumalanga amakhaya ngamakhaya amdobha ushembe nelakithi ikhaya lamdobha ushembe ufika lapha kithi ufica insizwa zenebe zithe emhlabeni kuphelele okhokho bobabili umthisazwe nofalaza bahleli bathi kumnandi ushayiwe induku uphuza utshwala uthi wabeka abantu abephuza utshwala njengabantu bakithi bethi bunandi sekuphelele lena ngifalaza kuthiwa kwakuthiwa kuphuza utshwala lapha eceleni ibibeke kubekayo imthombo ibibekiwe ithi kodwa njengoba ngilapha ngikhuluma kanjena lo tshwala ngifuna ukuthi baphuma lo mthombo ubuqhubeka ukhanda obunye utshwala abungena utshwala makuke kwafika inkukhu yagofoya emthombeni obekwe ngikhokho uzobuza ukuthi ngibona ogofoyela kuthiwe inkukhu ngendlela ababewuthanda ngayo uthando beluse emhlabeni engakafika uNkulunkulu izobanjwa leyo nkukhu ikhathwe bantwana bahle basezulwini iphila kuyiwe esikikileni kukhishwe le mthombo egunye inkukhu kuthiwa sekuphelele kanti sekungena uNkulunkulu phansi kwamanzi baba wafika wathi ngihleli nani boshabangu ngiyanicela kodwa ukuthi emhlabeni kethani umuntu ezonikhonzela ekuphakameni ngizonezela into ezinhle zesibusiso sathola ushebe ngeke inkosi ibuse sikuzwini ezolwini nguwe wedwa imphefumulo ingeyakho awezolwini nguwe wena wedwa imphefumulo ingeyakho awukhethi bala nomuntu awubheki isono awukhethi bala nomuntu awubheki isono wena ufanele
Baba uNkulunkulu wethu uShembo ingcwele nyazi lezulu usanele mpele lo lapha eNandi emaqhumeni asohlanga enhlala kahle eThempele izwe Nkosi engisuka kulo kusemzindo. Baba unguNkulunkulu impela nyazi lezulu. Okokuqala Nkosi engicela ukukukhuluma. Ngicela Nkosi nyazi lezulu usikhumbule thina amaNazaretha akho sonke. Nyazi lezulu umthento hlaba usumdala inyanga yezulu. Yakhuluma isimanga kubazali bethu yathi mabangabi nezibhamu kule nkonzo wathi ngoba iNazaretha liyoba nesibhamu liyohamba ngesibhamu. Ngiyakhumbula ukuthi ubaba wami ngiyajabula ngoba ngiyambona na ngiyamfundisa umbhele. Wayesemkhakheni wamatekisi enezibhamu enesibhamu eside nesifishane nephamkani. Wathi umthento hlaba usumdala mangabe uletha lelizwi. Uthi isibhamu senimaNazaretha kusukela namhlanje uShembe. Wathi umthento hlaba usumdala mawuke waba nesibhamu wathi thina boShembe siyoqhela eduze kwakho bese sowusala ubumuntu. Sibone ukuthi lesibhamu sakho siyokulwelwa yini izimpi. Wazithatha ngalelo langa ubaba efika ekhaya wazithatha wazifaka etoilet lesizulu lelo nomgodoshona phansi. Kusuka kuzobi namhlanje isibhamu sakithi emabheleni unyazi lwezulu. Kolunye usuku silapha nyazi lezulu Ebuhleni ngalezansi. Kwake kwafika omunye ubaba ogcotshiwe ngicela ukungasho ukuthi kwakuhlobo luni lomgcotshwa. Ufika ekseni siyasebenza siyashanela. Wabe secela ukuthi ucela ukuthi abizwe ubaba uGasa lo osebenza kompompi. Uthi ubaba uma esechaza udaba lakhe uthi ngisiza ukunginikeza umshanelo ngifuna ukushanela noma unginikeza amathuluzi wamnikeza ihala wamnikeza umshanelo. Wayeseshanela nathi washanela nathi lapha egcekeni umhlangano wawusuvaliwe uJehova wekade sewuvalile umhlangano kodwa esakhona lapha emagcekeni asebuhleni. Wathi mangabe uNkulunkulu esesinikeza isibusiso ukuthi bekade siklina umuzi wakhe. Wayesesibiza lo baba esezosichazela uthi bantu abami ngicela ukunichazela indaba yalo uNkulunkulu owunyazi lezulu. Uthi ngifikile mhla ka1 kuzongena umdedele ngahlala umhlangano wonke kaJulayi wazi waphela bengiya nasesiguqeni sika12 ngenza yonke imithandazo noka4 ngiya ngisho esabatheni. Kodwa uNkulunkulu uthe mangabe sehlwanyela izibusiso njengomlimi njengoba umlobokazi wasezulwini mangabe sesuke sevala umhlangano eyehlwanyele wahlwanyela wathi bonke akade besebenza wathi inkosi babusise wathi bonke akade bevuka ngo12 inkosi babusise nakade beclean ama-toilet inkosi babusise. Uthi nami ngathi amen njengabanye abasho ukuthi amen la ngaphakathi. Uthi ngase ngigoda ukuthi ngithema ngifike ekhaya. Uthi wayesekufika ubaba wami ongizala ehamba nomkhulu nokhokho. Wathi yasi bani wathi kade uyokwenzani Ebuhleni. Uthi Ebuhleni bengiyemhlanganweni kaJulayi. Wathi kungani na ungazange usebenze Ebuhleni uJulayi uqala uzuyovalwa. Uthi thina esingale ngesikhathi nisebenza nina la Ebuhleni uNkulunkulu owunyazi lezulu yasixegisela izigwebo zethu asixegisele nasemajele lapho siboshwe khona asigeze lapho esisuke singakagezeki khona kancane kancane. Yonke imindeni yabantu abafika Ebuhleni bengazange basebenze ihamba ingaphethe lutho. Izidalwa zasemakubo zihlezi zisobishini ngoba basebenze emzini kaNkulunkulu. Uthi-ke ngisize njengoba ngikubizile nje ngisisizela kwesizokutshela ukuthi thina azange siye ndawo sisitholanga isibusiso sikaJulayi. Hamba-ke njengamanje Ebuhleni uyosebenza sasisebenza naye egcotshiwe. Sike saba sentanda namakhosi aseNdlunkulu inkosi uBhala nenkosi uZwane. Sisebenza amakhosi azakhumula amajazi awo obukhosi asebenza ajuluka abamanzi efuna isibusiso sikaShembe. Usungenile uJulayi soke wavuka yini wasebenza wena? Soke wavuka yini wasebenza? Uyamemeza umhlo athi lithi izile nkosi abantu abavuke basebenze kuyakufikela yini ukuthi uvuke usebenze na? Okhokho bakho bazosindiswa kanjani ngale unyazi lezulu? Sengihlala phansi ngonyaka odlule ngoSeptember. Nyazi lezulu uNkulunkulu okhokho bethu obabamkhulu bethu. Baba uNkulunkulu impela noma abantu Nkosi bengakuphika. Vele Nkosi akulula ukuthi abantu bonke bomhlaba bakubone. Kodwa Nkosi thina siyazi sinobufakazi ukuthi uvele ezulwini. Ngathi ngiguqile kunendoda eyiguqe ngayidole elilodwa lapha eceleni kwami siphambi kwaNkulunkulu unyazi lezulu.
Yathatha le ndoda iguqile ngale dolo layo elilodwa usiyakhuluma uNkulunkulu uthi khuluma mnumzane. Ithi le ndoda baba ngisuka ezweni elikude lasemampondweni angisili iNazaretha njengoba ngizela ngizwile ukuthi uyakwazi ukusiza abantu. Uthi njengoba baba ngize lana nje ekhaya sonke sihamba ngesikhali sihamba ngengozi. Yathula inkosi yamlalela. Uthi baba njengoba ungibona nami ngiguqe ngedolo elilodwa ngishayiswe imoto. Angazi ukuthi ngisinde kanjani. Luthunyazi lwezulu ingashongo le ndoda uthi ubaba wayo usahamba ithi wahamba kanjani baba wakhe emhlabeni. Iyachaza le ndoda ithi wahamba ngesikhathi wahamba ngengozi yemoto. Ngabona inkosi unyazi lezulu oliphambi kwami. uNkulunkulu omuhle umzukulu kaBhombelo okhomba abantu amathanda enhliziyo babekhanqe kosalo shade imphothoba limaphasi ngamakhanda njengabesola amageja uyahluswa enyusa inkundla jishiliza ngehlanga esihemu kwakusho uBhombela nanguphambi kwami wayephethe iduka elimhlophe ngesandla sokudla wayeselibamba ngesandla sokunxele uNkulunkulu ophambi kwami unyazi lezulu wayesebuka isandla kanje ngibhekile wayesethi hawu mnumzane ngiyambona ubaba wakho usami lapha ahamba khona njengoba nishawa ingozi kangaka nje akagezekile namgeza kanjani namlanda kanjani ithi le ndoda safuna inyanga ukuba le nyanga izosiza isigezela ubaba luthi unyazi lezulu akekho umuntu oyinyanga noyisangoma okwazi ukugeza umphefumulo womuntu ngaphandle kwaShembe kuphela wayeseyalela ukuthi izothatha imnikele kanjani ukuze inikele ukuze ubaba wayo angabuya aphinda afike ngengozi Nkosi nyazi lezulu Baba siyabonga Nkosi umusa wakho Shembe owehlisele phezukwethu baba sicela Nkosi la sona khona Shembe nyazi lezulu usithethelele baba intengo yami lula yadalwa nguwe intengo yami lula yadalwa intengo yami lula yadalwa nguwe nanamuhla Ngiyayikhetha inkosi enhle yamaNazaretha unyazi wezulu amen Ngumntwana womkhwanazi emzini wasempuza amen Ngiyabonga uNkulunkulu obaba uNkulunkulu oyingcwele Nkosi yamazulu omhlaba Nkosi ukuma phambi kwakho phambi komhlangano wakho omkhulu Nkosi kaJulayi inye Nkosi into engimeme amazulu akithi Nkosi yesabatha Ngimenywe Nkosi uverse 3 uthi mesabeni uJehova ziwa ngezizukulwane igcine imithetho yakhe anilobe lakho inceke yakho uMoses amen Ilo ndaba Nkosi engisuse emazweni akithi Exodus 3 verse 13 ngazana uNkulunkulu ethuma uMoses emnyalela ukuba akaye kubantwana bakhe inye inkinga owayinayo uMoses
wayinenkinga yokuthi uzawufika ethini kubantu uNkulunkulu amthuma kubona. Inkinga wayinayo uMoses, wayizothi uthunywa ngubani kulabantu uNkulunkulu amthuma kubona. Kodwa uma ufunda umbhalo lapha uthi hamba usho uMoses bantwana bakIsrayeli ukuthi mina nginguye. Hamba Moses usho kubantwana bakIsrayeli ukuthi mina nguye. Uphombela isitima samampondo mefika ezithula lapha ezweni lasempumalanga uthi siyakubonga onguye. Uthi siyakubonga Nkosi yamaNazaretha. Uthi siyakubonga uNkulunkulu wethu. Uthi siyakubonga ichibi lokugeza izono zethu. Ngase ngibona ukuthi lo uNkulunkulu owayethu uMoses uyena lo uNkulunkulu lapha. Uthi uphombela mekhuluma nabantwana behambile kuyothetha icala ekuthuma amadoda okhawula bathuma emzini wakaMthembu. Wayesehlala ngaphandle wathi umakoti ngangena emzini omuntu. Base behamba bokhuluma bokhawula bakhuluma bathi nayi inkosi yamaNazaretha sesinayo. Bathi bebuye nomyalezo babona ilangamu livutha phansi kwesihlahla uthi base baxakeka kulomlilo ongaka ubaswa yini base bayabaleka. Uthi ayisebize inkosi yamaNazaretha ithi hawu bantu bami buyani lapha nje ngibona uNkulunkulu wayithumile uMoses ezweni laseGibhithe, wayithuma uMoses ezweni laseKhenani. Lo mlilo lo baswayo lo mlilo ubase nguMoses. Ngase ngibona Nkosi ukuthi nguwena Nkosi, akekho omunye uNkulunkulu esinayo okafika ezweni lakithi unyazi wezulu. Uma efika emzini wakithi wasehamba eThekwini. Uma eThekwini wase ufika umshumela umkhonazi ethempeni lakithi uthi lapho bathe basebenza kwa-RBM ngasolwandle kwase kuba khona indoda egwinywa inhlabathi kwase kudilika umhlabathi wayisuyemboza lensizwa le. Bayifuna lensizwa lena bayifuna beyimba bangayithola. Ithi lensizwa mikhuluma isifike ezobika lona uthi ngithe ngiphansi kwase kuqhamuka uShembe. Uthi ngithe ngibona isigqoko ngabona umjivo omhlophe. Uthi kwaqhamuka lo Shembe wahlanu. Uthi ungenile emhlabathini phansi kwami. Uthi wangibamba amakhala wathi mntanami suzophefumula ngomphefumulo thina boShembe. Ingakho ngithi uNkulunkulu uNkulunkulu impela. Akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Intombi yakithi esikhathi senkosi yesibili yayishawe inyoka. Uma isishawe inyoka bayithatha bayisa emzini waseThembalimbe. Uma isifika emzini waseThembalimbe kwaqhamuka ingungu mahlombe yathi umntanami unani. Uthi wathi ushawe inyoka yathatha ayithathanga ubhoko kepha yathatha i-walking stick. Uthi yayisibeka i-walking stick ithandazela abagulayo. Uthi yaphinde yayibeka i-walking stick ithandazela abagulayo. Uthi kwabonela ugogo. Uthi ugogo wabona ekhipha into ngaphakathi eyibuze. Uthi yayikhipha manje lokufa kwenyoka uyishayile. Uthi wayakhishwa nge-walking stick. Uthi wayibeka edoleni kodwa ngomlomo yayiphuma. Yingakho ngithi size uNkulunkulu phakathi ebheka emzini wakithi wakhomba umfula uphombela lapho khona ezobalethwa khona ubukhosini. Uthi wawufica umfula ugcwele. Uthi wathi sobela kanjani bantu kaNkulunkulu. Uthi wasekuqhamuka ubukhosini wayesenikela wathi uNkulunkulu ngicela ubalethe lapha emhlane wami. Wayesebeletha. Uthi bafika ngaphesheya wayesekhomba wathi bantu bami thina boShembe ukhumba omkhulu. Uthi naboShembe njengoba sihamba lapha sihamba kakuhlungu kanjena lo mfula lona siyothi siyobuya sesingasaweli emfuleni kepha sobe siswele emgwaqeni kunjalo namhlanje. Lo mfula inkoningi igama lawo. Uma uwela phezulu ukhomba phansi. Uma sefikile wafica amadoda akhona lapha kwahlokwayo wayeselinda ukubhombela walinda wama phakathi kwalomuzi lona. Wathi umakoti akangeni bantu bami emzini emini walinda bafuna bathi ncela inkosi umeleni lapha. Uthi kwathi ilanga meliphakama wayesengena obomkhulu eshaya ugubhu. Uthi bamnika indlu wathi walala lapha ngalo ndlela. Uthi wanqaba wathi angilala endlini yekalala umuntu.
uthi baze babona indlu ehlezi khona ebekiwe nje ebeka amageja uthi wabeka lapho wathi hambe olala endani yakhe uthi wathi memfica lapho wayobheka ngeintatha uthi ngizobheka lo muntu engimbeke lapha uthi wamfica bomkhulu kusuka ukukhanya emhlabeni kuze kuyofika ezulwini uthi mebuka ubona okhokho bakhe abangasekho bamhaqile uthi wasebona lapho indoda eyijalimani yasezweni lakithi kuthi uNkulunkulu lona Nkosi usizi layo. Akubachazwa Phezulu. Bantwana bahle basezulwini kusezulu nomhlaba siyabonga Nkosi umusa owehlele phezulu kwethu waphinda uNkulunkulu wasikhumbula ngalolu suku olukhulu kangaka lenyanga enkulu kangaka kaJulayi. Amen. Bantwana bahle basezulwini sihleli noNkulunkulu uqobo lwakhe emhlabeni. Kwake kwenzeka ekuphakameni mabe sixoxele ubaba kuthiwa kwakukhona umlungu wafikayo angixoxe indaba omlungu ngifuna ukubabaza indaba ukuthi uNkulunkulu lethe izulu emhlabeni kuthiwa kwakutolika inyanga yezulu ngesikhathi senkosi yesibili iyakhuluma lo mlungu itolika inyanga yezulu kuthiwa wathi Manazaretha senginibonile ukuhamba kwenu nokwenza kwenu impela niyawungena ezulwini. Ngesikhathi inkosi ulangaphuma sikothe seyithatha umsebenzi wakhe uthi tolika baba omncane utshela abantu mina ngizokhuluma ngesizulu wena mtshele ngesingisi uthi lento kade ishiwo yilo mlungu lapha mina ngiyayiphikisa nina maNazaretha aniye ezulwini kepha niphakathi ezulwini. Ngiphakamela ukuthi ngisho ukuthi maNazaretha ingcwele njoba silapha sezulwini sihleli noNkulunkulu emhlabeni. Ngifisa ukubonga Nkosi ngoJanuwari angizange ngikwazi ukuhlala emhlanganweni ngagcina ngokukhuphula kuphela kwase kuhlabeka ingane yami eneminyaka eyisithupha yangena esibhedlela ingasakwazi ukuchama umchamo ubuyele emzimbeni bese igula kakhulu bathi odokotela ifa izinso ngase ngiya kugama lezigameko phambi kwethu maNazaretha ubhombela isitimela samampondo ngayo ibika le ndaba bethi odokotela bazomhlinza la ensweni yakhe ngoba isivuvukele wahlala mina esibhedlela ngamkhipha unina ngoba ngingafuni abone ingane amathumbu ngithi sihleli noNkulunkulu emhlabeni. Ngithe ngihleli kwase kufika enye insizwa yakampanza ithi kumina Mshumayeli ngithunyiwe kuwe. Hawu uthunywe ni Thabekhulu uthi ngithunywe la ngaphuma sikode uthi ufike kimi bengumuntu obelate esontweni yasifika inkosi ithi kuye hambe yokwenzela uMshumayeli umthandazo ithi lensizwa mangingene esangweni uthi Mshumayeli ngikubona uphethe ingane ebixhunywa amadrip nezinto lezi zase theater ingoba ngidi sibongo
ethempelini ekuthiwa kusenjabulweni la intuzuma ibonga inkosi. Ithi ke lensizwa ngikufice uphethe ingane ngithi mina Thabekhulu buwazini ukuthi ngigulelwa ingane. Uthi ke ngithunyiwe kuwe ngase ngibona ukuthi usefikile uNkulunkulu enganeni yami ayibonga inkosi. Iphumile mhla ka-15 June icabanga kusuka kuJanuary ihlinziwe noma ihlinziwe kodwa udokotela ethi bekunzima kodwa kube impumelelo ngalo uNkulunkulu phambi kwethu ayibonga inkosi. Ikhona namhlanje lapha ethempelini. Okwethu uManazaretha uthi sibonga uthando uNkulunkulu asithanda ngalo emhlabeni. Ngoba uthando lwakhe luyisimangaliso ikhuluma ngalo inkosi yesibili. Ithi kwenzeka ngelinye ilanga kwakusekuphakameni ikhuluma nebandla elingcwele lasezulwini. Ithi izolo kade ngiseDuff Road. Ithi bengiyogxiviza amaphepha athi lithi bese ngihlangana nephoyisa usayitshena omlungu osebenza kaloliwe. Ithi bese ngibingelela wathi hawu sawubona ushembe na. Ithi ngavuma ngathi yimi wasethi ngade ngangifisa ukukubona. Ithi kade ngangizwa ngawe. Ithi inkosi ngase ngithi kuyena cha wawungazwa ngami mhlawumbe ubaba ofisa ukumbona. Ithi hawu pho ukhona ngafisa ukumbona. Ithi inkosi hayi akasekho kodwa mawuthanda ukumbona ungambona ngoba ugcwele yonke indawo. Ithi ngizokucelela ukuthi uNkulunkulu akuphe amehlo asezulwini. Akuphe nendlebe yasezulwini akuphe nengqondo yasezulwini. Ukuthi mawufika ekuphakameni kusasa ufike umbone. Ayibonga inkosi. Amen. Ithi ke inkosi bengimthembisa ngani Manazaretha. Uthi ke lo mlungu hawu na uma kuukuthi uthi awusehambile pho manje na ngizombona kanjani ukukhuluma kulo kokukhulumayo. Ithi ke ngibese ngimlandisa izinto azenzayo. Ithi ngixoxele kabanzi ngalo shembe wakho. Ngobaba wakho uthi kwakumuntu onjani ithi ngase ngixoxa ngazibala izinto azenzayo ngathi abangena abantwana uyabapha abantwana. Ngathi abagula uyabaphilisa. Ngathi uyathandaza thandazela abantu kwenzeke zonke izinto abayicelayo. Wathi awuna wathi thina emabandleni ethu bese sitshela ukuthi lezi zinto ayisenzeke emhlabeni. Bantwana abahle basezulwini okwethu ukuthi sibheke onyazini sigade ulimi lwethu kuphela. Amen. uNkulunkulu asipha amehlo asezulwini asipha ingqondo yasezulwini. Size sibone ukuthi sihleli noNkulunkulu bantwana bayingcwele. Amen. Silugade ulimi lwethu ngoba ithi inkosi ithi la ekhaya wona ngazo zonke izindlela. Ithi wona nangokuhamba nje. Ithi wona nangokuhleka. Ithi wona nangokukhuluma. Kwake kwayehlela enye inkosikazi. Sengihlala phansi. Ngesikhathi senyanga yezulu ungalozinda sibe ngabanga ngabasemhlabeni. Phezulu kwentaba omhlangano 1979 iqala ukhuphuka entabeni. La yathi khona phezulu kwentaba omhlangano ithi njoba siyilapha izolo kade sibeke umzimba oyingcwele. Ithi uyezulwini emzini oyingcwele okhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga lapha sonke siyakhona. Ithi lapha kungangeni khona isono ngisho nenkeshezana yasa ingeni. Kwase kusuka umuntu uthile inkosikazi ethile yathi engene ukuqina simlalele njalo uNkulunkulu phambi kwethu methi asiye kukuphapha abantu abasha. Sikuyeke ukuqina. Kakhulukazi siqina lana ku social media, ku social network. Sihleke nezinto engahlekisi. Ithi le nkosikazi uzobabona abantu. Sebezogijima ke bathenga amafoto kababa omncane. Ithi uyangibona nje mina. Ithi ngolithenga kugcina ngoba ngitshelwe kahle ukuthi ubaba omncane ubambile. Kwathi ebusuku mayisilele le nkosikazi. Yazibona isodakeni olubilayo. Yayisikhala kakhulu idawe Shembe ngoba sonke mase sisenkingeni siyambiza uShembe. Yathi awusungisindise, toyasiqhamuka madoda into yasezulwini. Ungalozinto waseqhamuka waselula isandla sakhe. Zathi izandla mayizohlangana wasesidonsa. Wathi ya uthe ngibambile ke uShembe wakho kozohlala uyena ozokukhipha la ukhona. Kwaze kwasa leli phupho lihamba libuya ekseni iyo lenkosikazi yagijima yafuna la abantu abadayisa amafoto la bengakhona. Yalithenga leli foto yathi mayithi yalifasa nje esifubeni sayo lase liyakhuluma lathi uthe uzongithenga kugcina lalela ke kusezigidi nezinkulungwane kusho ukuthi wena uyogcina. Yashawa uvalo yalidedela laqathaka. Asikade ulimi lwethu. Nkosi buseni kuzweni.
kwezwakala ilizwi ekshoneni kwelanga yensimine lasezulwini lokhu uqela lapha abangcwele unezani namibya wakangema lapha kabheka uZulu ephakameni. Nyazi lwezulu ngisukuma nokubonga kakhulu izinto ongenzele zona, angazi noma mhlambe ukuthi ngikhethe kabusha ngazi nezizulu. Uthe ku-2012 nyazezulu kwi-second semester ngoba ngangena umfana ke mina ngamgqilaza uthisha. Sengingenile kwi-foundation course yaseMangosuthu. I-foundation course nyazezulu inembandela yokuthi mawufeyila isifundo esisodwa nje uyaphuma. Izifundo ziwu6. Ngiyibhala nyazezulu ngayibhala kwasekusele imbili. Khona lento bayazi abafundi lento oyenza uyitshethene uyayazi timetable ngekhanda. Kwathi sekusele izifundo ezimbili nyazezulu sengifunda phakathi kwamabili kanti ngizofunda isifundo esibhalwa ngomsombuluko. Ngizobhala ngesabatha. Ngathi ngibheka i-timetable nyazezulu ukuthi ngabe ngibhala ngasikhathini. Ngiyabheka ukuthi hayi ngifunda isifundo esirong. Imbandela ithe mawufela isifundo esisodwa awusadluleli ka semester 1. Ngakubiza nyazezulu ebusuku ngiyabuthanda ukuthonga nyazezulu. Ngakubiza nyazezulu ngathi ayisekho into engangena manje. Angazi noma nyazezulu ngangikulinga yini. Ngakucela ukuthi nyazezulu kusasa ngicela ukuyobhala nawe. Ngashona khona eseme bayazi abafowethu eseme Mangosuthu. These sifika khona ngabhala nyazezulu aphuma ama results athi ngiphasile. Nayo ke indaba la ukuthene ngitshethi namthi ngiphase ngoba ungisizile kanti ufuna ungitshengisa ukuthi uNkulunkulu. Sithe ku semester 1 sihlele Astra nabafowethu sasibizana ngeintwana. Bayalazi ulimi lasevarsity. Sifika lapha sizona nabantu wahlala lo mfowethu endlini yami upheqifile uyipheqifile. Usiyangibuza ukuthi wengema ufunani la eMangosuthu. Ngithi hayibo na umuntu ezongidlalela ngizofunda lana. Wathi woza la wahlanganisa i-construction material ikhona nyazezulu abantu bethi thina sikhuluma manga ngiphethe Nkosi academic record. Awuhlangani u50 nyazezulu kodwa wena wawukhipha lo 50. Ngakwazi ukulontuza ukungena ka-S1. Phezu kwalokho nyazezulu wanginika ibhasari. Ibhasari ngiyithola kanje sesithi siyofunda lapha e-resource. Abafowethu bayalontuza ba-applyela lamabhasari. Ngiyabuza ukuthi bafowethu hawu nina sangitshethini apply amabhasari bathi hayi sasingakubonanga ngema. Hawu bahamba bawaklema. Ngithe sengilapha e-step 8 hayi ngathi awubaba yini lo. Ngiyalibheka igama lami nalo libhaliwe phezu kokufeyila kwami nyazezulu. Ngafunda eMangosuthu mahala free of charge. Ngawe nyazezulu. Nkosi kusiselikusile. Khuthazelani lezi zindaba. Nina abamkhonza khuthazelani lezi zindaba.
Nkosi yamakhosi, themba lemphefumulo yethu. Igama lami ngingubongani wakamngoma ey'ntabeni zakwamaphumulo emzini wakho Nkosi wasentokozweni estays. Ayibonga Nkosi. Siyabonga Jehova ithuba osipha lona Baba. Ngicela isibindi Nkosi yesabatha. Ngicela Nkosi ukuyikhuluma indaba yakho ngoba na Nkosi wangithanda kungelutho, mhlambe futhi sengiyabonakala egcikeni ngenxa yakho. Uyangazi Jehova ngimuhle ngimubi, ngiyizibi zakho nje Nkosi yesabatha. Ngiyabonga Nkosi. Ngelinye ilanga Baba ey'ntabeni zaseGoli kwake kwagula inkosikazi maNazaretha. Yaphathwa ukufa Nkosi esingakaze sikubone emhlabeni. Yagula Nkosi maNazaretha lo mama. Waphathwa Nkosi isifo, wakhulelwa amabele aphuma ubisi kodwa akakhulelwe futhi akancelisi. Insizwa zayiqashile lapho naba beseduzane maNazaretha. Bathi bamhambisela umthandazo lo mama, waze angambona lo nkulunkulu esimkhonzayo. Sahamba isikhathi yafika inkonzo yakhe, wakhala amakeyboard kwasa. Ngoba maNazaretha amahle Nkosini, noma singahamba sephi lo nkulunkulu owunyaza akabe yithemba lethu. Wakhala amakeyboard kwathiwa ngegama likaJesu akaze wangaphila lo mama. Wakhula maNazaretha ukufa kaya phambili, lo mama ukhulelwe, uphunyelwa amabele ubisi, akakhulelwe futhi akancelisi. Kwahamba lo mama ungathi uprincipal organizelwa imedication ngoba unemedical kwaze kwefana maNazaretha ngoba akakafiki lo nkulunkulu. Wabona ukuthi hayi umthandazo kaJesu awumsizanga, zafika inyanga zihamba ngemxhala zenza konke kwathi kufa nyaphambili. Impahla igqoke kusena akunakushona igqokile ngoba phela amabele futhi ke impukane ithanda kabi indawo enobisi. Sabuyela lezi insizwa zathi silethele uNkulunkulu wasekuphakameni.